Ngiyanibingelela nonke ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi izigameko zempilo ka-Black Life TV. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya kaMsovukazi Mvuleni intokazi Zalba Mkhize. Namhlanje ngivakashele sisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi yini le emgqilaza umoya, azakhetha ukuthi angivakashele. Sike sifune ukuthi ngabe uzothini. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokokuhlala. Igama lami Nokubonga Dlamini, ngiqhamuka eStenga, eDoornkop Othukela. Doornkop Othukela. Doornkop. Yebo, Doornkop. Kubizwa kanjalo vele? Yes, Doornkop. Ngicela nokuliza igama. So benjani impilo yakho ukhula? Angikhula nje bekumnandi izwana kahle nje kuyifamily nje. Si-happy nje. Ekhaya nonke? Ekhaya nje zonke. Phansi kwesandla sabazali boba u2. Yebo bakhona bo2. Okay, benibangaki ingane? Ingane ofithi uMas bo7. Then kube khona insika umdala ezu2 behlala ekhaya. Oh, ikushuthi ikhaya elikhulu. Yebo, ikhaya elikhulu impela nje sibaningi. Okay. Ngizwe ngazo sikodwa isemakhaya. Sukhule ngendlela ngentombi. Konje bayibiza lento le. Ukhule ngendlela intombi zasemakhaya ezayikhula ngakhona. Ngasho ukuthi semakhaya kodwa akusona lamakhaya lawa. Akusekhona kanje ayiphuma. Ya akusekhona khona. Kodwa ukhula uhlolo. Yebo impela nje ngikhule ngihlola. Ngihamba nje impela. Okay, so sithini isigameko? Kwenzakalani? So it was last year I think. Kunomzala wami engangizwana naye kakhulu. Uthe sekuze uma yakhe segula kakhulu esizoshena ofithi anti wami. Esegula kakhulu waba nokuposta ku-Facebook nako WhatsApp. Eposta kube ngathi abazali eposta ama-post nje kube ngathi abazali bami bamhlukumeza abamthandi nje. So ngithe mangibona leyo ma-post lawo ngakhuluma naye ngase ngithi nobhuti wami omdala kakhulu mina naye amkhuzi. Ungakanani umzala? Umzala una 21 this year. Mncane kunawe? Mncane kunami. Oh, okay. Owesifazane wesilisa? Owesifazane. Okay. Mangimkhuza ke umzala athi ngeke ngize ngimtshene. Ifone yakhe uzoposta yini noma yini ayithandayo. So ngenxa yenhliziyo enginayo ngincane ukuthi ngimane ngiyithathe lento le ngiyibeka kumina ngingayikhiphi kubazali. Then because phela abazali vele obviously abekho ku Facebook ababoni lutho. Yeah, and futhi ngingafuni kube ngathi ngifuna ukubaqhatha nabazali kuba nakho yena singanabo abazali sibeshonile bayi2. Isinqumo engasithathayo ngihamba ngiyakhetha ukuthi ngimane ngithatha impilo yami ngoba ngangafuni ukuqhatha umndeni. Iyakuhlumeza kakhulu shothi lento. Yangihlumeza ngoba impela ngaze ngahamba ngawela esibhedlela. Wayiqamba amanga ne? Wayiqamba amanga. Akazi nje ngoba waze washo nasayidini la kubaba wakhe. Washo ukuthi uma uyabahlukumeza ekhaya ngokwenzani? Angazanga ke ngoba afunanga ukuchaza lokho. Mangimbuza. So wagcina senithathe isinqumo ke. Sesibuya ke sihlala phansi ke sisayikhuluma lento sengibuye esibhedlela sisayikhuluma lento. Amzala aphike. Hawu, akasayazi le ndaba nje ethi nje nayo ikho leyo nto le into ebesibanga sibanga indaba yabafana. Ngamtshela ukuthi kanjani ngoba phela kudala sesibanga abafana. Asikazi nje ngenza into kanje. Aphike. Athi sengifuna ukukhombisa ama-screenshot elento ayeposta. Alento ayeposta. Oh, wayithatha wayigcina. Angikade ngiyigcinile efonini. Ngikade ngiyigcinile. So ubaba ke have nenhliziyo enhle nkosami. Wamane wathi asidlulise lento le. Akanankinga yena nakho konke lokho kwenzakalile. Njengomuntu omdala uzoqhubeka nje abathande njengengane zasiswakhe. So bunjani ubudlelwano ke manje ke phakathi kwakho nomzala? Abukho. Emva kobuhlungu nje ubuya kubona uzobuya nasesibhedlela. Uzizwa kanjani nje mekuza ngaka umzala? Umzala anginankinga naye. Ngabe nginamanga, anginayo inhliziyo ukubambela umuntu iqhubu. Kodwa indlela engibona ngayo yena akasiyena nje lo muntu sesi-close naye kakhulu. Ngoba nje useyangibalekela even ngiyile ekhaya. Uyangibalekela nje. Uyena obalekayo? Uyangibalekela.
akafuni nje ukusondela eduze kwami. So wena-ke usathanda-ke at least-ke ukuthi kubuyele kuloko akuzwana lokho asekuqaleni noma nawe awunandaba nje? Hhayi, anginankinga nokuthi sizwane kodwa cha ngeke ngize ngithande ukuthi sibe close kakhulu ngoba sengibonile. Hhayi, ngeke. Awucabanga ukuthi abuseshintshile? No, hhayi ngeke. Sophinda Does not make sure. ngeke, akulungi. Ngoba uyena obayazi impilo yami emndenini nje ekhaya uyena obayazi konke ngami. Kodwa ngathi sengishintshelwe yena ngabona ukuthi hayi shuthi sekuphelile. Hayi kuphelile. Angcono uma ngixoxa naye singaxoxa lokho nalokho kodwa ukuthi ngimvulele isifuba sami ngibona ukuthi niyo. Usu-right uyena? Hayi nge-right. So ungathini-ke ekhaya ukuyala umuntu okulesi simo lesobhekene naso? Before sithathe iy'nqumo ngasho ukuthi asiqale si-communicate nabazali. Ungamani uthathe isinqumo nje owedwa ngoba hhayi lokho engadlula kukhona ukuthi ngithathe lesi sinqumo ngingedwa kwangihlukumeza kakhulu ngoba ngagcina sengizaca nje nasemzimbeni ngaphela. Ngezwa nobuhlungu nje umzimba wami ukuthi ngihambe ngiyolala esibhedlela. So ayikho into eyalimala emzimbeni wakho kade uphuze u-poison? Ayikho. Hhayi kwa-right ngaphuma nge-right nje wawungakagxili kakhulu egazini. Sabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Angazi ngempela umndeni kufanele siwuthande. Kodwa umndeni futhi umndeni angisho ukuthi ngithini kodwa nje ngithi umndeni. Mina abangithusi laba bantu abathi umfowenu umthole ekuhambeni ngoba umndeni Nkosi yami. Kodwa-ke cela ukuthi sizwaneni sithandaneni sibe nozwelo omunye komunye cause igazi liwugqinsi namanzi nisho njalo mase nizama ukuyithethelela angazi. So uye wamention ukuthi naye nabanga abantu besilisa nomzala before. Ngicela nje ungithathe ungibeke ukuthi kwakwenze njani lapho. Okay, ngakhipha impahla ngikhiphela lo mfana futhi angisayi-virgin-ke futhi lapho. Then uma ngimkhiphela lo mfana ezigcina ukuthatha umntombi wami. Okay, waqoma endaweni. Ngaqoma. Okay. Yeah. Sithandane yena nomfana ngithe sengithola hayi bo. Lo mfana lo usejana nomzala futhi. Umzala wami. Manje umzala akazi ukuthi umuntu wakho lo. Wayazi. Wami esiduku nje. Wayazi ngoba ngasho ukuthi ayifihliwe leyo nto. Hayi esobala engafihliwe wayesazi nje ukuthi hawu mina ngikhiphele lo mfana iduku. Kodwa kwangixaka ukuthi aphinda alontuza ajole naye. Ekubeni naye ubhuti wakhe lo mfana engimisela iduku ajola naye. Ubhuti kaGaye engangimisela iduku. Shuthi naniqoma ndawonye. Ngangiqomile mina yena ejola nobhuti. Ngangimisa iduku mina yena ejola. What's the difference? Like mina mangimisa iduku shuthi kubo kaGaye sengiyaziwa yena wayenza into yakhe like ingazi. Okay, no, okay. Sengiyakuzwa. Yebo. So ubamba ngapha nangapha ke yena ke. Hayi shuthi wayeshanda zombili usisi. Ngoba hayi yena ayishe wangigila. Wangigila. So uthola kanjani ke ukuthi uthandana nomuntu wakho? Office ngangiyithinta ke ifoni yakhe. Uthi ifoni kamzala? Ifoni kamzala. Sijayele nje ukuthinta amafoni nje. Ngithi uma ngingena ku social media, Facebook ngiyabona conversation yabo ayibo. Labantu bayajola kanje. Hayi ngeke ngakholwa. Ngibuze nomunye ubhuti omunye umfana nje wayezwana naye la nomfana engike ngimqomile. Hayi mangibuza ke umfana hayi agcina sevumile ukuthi hayi impela kunjalo. Kodwa bengathanda ukuthi angitshene. Kodwa ngathi ayikho inkinga vele bese ngiyitholele. Awutholanga ukuthi ubani washela omunye? Hayi angikutholanga lokho ngabe nginamapho angaze ngikuthola. Base ucabanga ukuthi ngabona nje sebejola nje impela la ku social media. Mhlambe okungenzeka futhi ukuthi isoka lakho lathanda nje abomndeni wakho because isikhathi esiningi abantu besilisa bashelayo. Ezekhaya kusesami. Awungeke akulungi nje. Angeke ngize ngikwazi ukuhlala nomuntu otshela nesisami ngeke. Akulungi nje sithanda. So naqhubeka nazwana ke lapho engakafiki ekuthenini abazali bakho bahlukumeza yena. Saqhubeka sazwana. Waphindwa wamxolela futhi. Ngamxolela noma kwakunzima khona ukuthi ngimxolele kodwa ngazama.
yize ukuthi vele into-ke ayisuki-ke enhlizweni sakuhlungu namanje. So kuningi nje vele akwenza okwalokho kwakhe isilonda phezu kwesinye isilonda phezu kwesinye isilonda. Kuningi. Shuthi kahle kahle umzala uqondile ne. Uyayivuselela nje ngisabathe ngithi ngiyazama uyayivuselela nje. Shuthi udila nami kahle kahle yena. Uke wathi abafana, which means akusumfana oyedwa. Mina ungangifihleli lutho mina. Ngangifihleli lutho. Lo ngamisela ituwo oqala. Kwaba khona nomunye wesibili-ke wayehlala ngakubo-ke. Then kube khona owesithathu-ke. Hawu. Hayi. No, ngeke ngathi umzala waqoqa. Lo wesibili kwenzakalani-ke? Wayazi ukuthi umuntu wakho noma engazi. Kwesibili angeke ngisho ukuthi ubhede kakhulu ngoba umfana wayehlala ngakubo. Uthi bajolisana nje. Bajolisana. Then-ke mina ngase ngiyafika-ke ngathandana naye. Uma ngithandana naye umzala abesephindela kuyena lo guy. Manje-ke sebeyajola. Babe ndawonye vele wena ungakafiki. Wathi ngibabuza ngambuza naye ngoba ngabona uzwana kwabo wathi hayi cha akaze lo nto akaze bejola. Athi okay it's fine ngase ngiyajola-ke mina no guy. Sekuhambe nesikhathi ngabona ukuthi hayi bake baluntuza baye bazisana sinothi like babe datana. Babazisana. Manje okwadla and then emva kwakho bajola-ke. Hayi base beyajola-ke manje. Sebejola nje. Nakhona futhi wahlukana naye kade usubona ukuthi umzala sefikile futhi. Hayi. Ngahlukana naye ngezinye igameko-ke yena. Hayi ngomzala. Ngoba umzala ngixila kakhulu khona. Lo wesithathu? Wesithathu because hayi wesithathu angeke ngisho ukuthi ngamshiya ngisanaye namanje. Usanaye namanje. Ngeke ngize ngikwazi. Sengigide kakhulu lokho ngidlula manje ngithe ake ngisticke ngibekezele ngibone ukuthi ngizogcinaphi. Uyazi ukuthi imizimba yethu njengabantu besifazane iyasiphoqa ukuthi asihlale nomuntu oyedwa. Cause usilokho sibamba siyeka siyashesha ukuguga sinjalo. Sidaliwe hayi ngoba nakuthi mhlambe umthetho oshayelwa wona abazali cha imizimba nje vele iyasiphoqa ukuthi asihlale endaweni eyodwa sihlale nomuntu oyedwa. So wena njengoba uthi usahleli nalo wesithathu lo umzala futhi aphinda athandana naye. Yebo. So mangasala bola umzala ke usazohlala futhi ne. Ngizohlala angivumi nje ukudlala yena engeke. Singadlala amanye amantombazane. Ngeke. Hayi mzala. Angivumi. Yena kuthole kanjani-ke ukuthi uthandana nomzala? Lo ukhona-ke manje. Nakhona futhi ngibambe efonini yakhe. Ngaqale ngamqonda-ke ngoba ngangimsola. Ngibasola nje ngamqonda kumzala hayi. Ngagcine sengitholile-ke. Bathi phela nje yena akusiyena umzala akusiyena umdonsile umfana ukuthi azomshela. Uyena umfana amshela. Uyena umfana umshelile. Kanti umzala ngicishe nifane yini ngokubukeka? Mhlawumbe abafana bayibona yena bayitsho sibabona wena. Hayi cha isihlukile nje asicishe Ungakanani yena kanti umude kunawe noma mfishane? Umude kunami ngokwethamba. Uyisidudla isilenda nje naye. Ngicishe nifane ngokubukeka. Ebusweni. Hayi ngabe nginama. Kanti yini le gaka bayilandelela wena baphinde bayilandelela umzala. Hayi angazi ngabe nginamanga ngazi. Sesogoqa-ke isikhathi sami nawe yini ongafisa ukisho kumzala? Hayi ngasho ukuthi umzala hayi sengigide kakhulu. Ungigide kakhulu manje. So lo enginaye angivumi angiyindawo ngizohlala nje. Naye akabona senza njani. Noma uthi uyaqhubeka naye noma aqhubeki kodwa ngiyindawo mina. Ngizohlala nje as long as ngisamthanda lo bhuti enginaye ngizoqhubeka. Cela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.